Kuyintokozo ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akulona libusise, kuvama umusa, kuvama impilo, kuvama ibusiso kuphela kuwe. Qhubeka usubscribe, qhubeka ulike, iba imember ye-channel. Sebenzisa inamba kuphela kusonke ekuseni ngo-5 ntambama. Ungawasebenzisa ama-SMS, ungawasebenzisa uWhatsApp, ngiyacela. Sibheke la iphupho elika Lian Khoza uthi sawubona pastor, uma ugcoke izimbali zemnyama usebumnandini or udakiwe, so ugqoke impahla ezimnyama, let's forget about that. Usebumnandini noma udakiwe, but yasikhuluma ukuthi ugqoke impahla ezimnyama, nako kungenzeka. Akuvamile ukuthi kube uphawu oluhle uma ugqoke impahla ezimnyama. One, uma uphupha izingubo ezimnyama kuwuphawu olubi uma uzigqokile. Lusho ukuthi kungenzeka unethunzi lokufelwa umuntu okumele usukume uligeze noma ulishamulule. Kungenzeka ukhona umuntu osondele nawe kakhulu owandlula emhlabeni agezwa. Numero 19 verse 18, umuntu ohlambulukile athabathe ihisophu alicophoze emanzini, afafaze ngawo itende nezitsha zonke nabantu ababelapho, noma thinta ithambo noma ababuleweyo noma abafileyo noma ithuna. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha izingubo ezimnyama, sikuthele ngophawu olubi uma uzigqokile, lungabe lukhombe ibhadi noma ukhaqwa yisinyama ngenxa yabathakathi. Uma abathakathi bekuphonsa ngento eyisinyama, ungabe suyibona lezi ngubo ezimnyama uzigqoka ukuthi sekunaleli bhadi nalithunzi elimnyama noma isinyama lesi esesikhaqile wena ngenxa yabathakathi. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ingubo ezimnyama kuba uphawu olubi uma uzigqokile, olungasho ukuthi wembethwe yisidalwa esingcolile esidinga ukuhlanjululwa. Futhi kungavela ngoba kunalesi sidalo, kunalomoya ongahlambulukile okwembethe wena, ifanele bese iyasukuma wena uyawuhlambulula. 4, uma uphupha ingubo ezimnyama sikuthathele ngophawu olubi uma uzigqokile, lungabe lukhomba ukuthi awukaphenduki, usagcwele izono nobumnyama, futhi awukazalwa kabusha, futhi awukasindiswa. Isambulo 22 verse 14, babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila, bangene emzini ngamasango. 5, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ingubo ezimnyama kuba uphawu olubi uma uzigqokile, olungabuye lukhombe la usizi nomunyu ngenxa yokugula nokudlula emhlabeni wesihlobo sakho. Ukuthi lento le ingabuye ikhombe usizi nomunyu oluzayo oluzofika ngenxa yokuthi kukhona umuntu ogulayo noma uzodlula emhlabeni ngokugula noma adlule emhlabeni noma ngengozi. Amahubo 107 verse 10, babehlezi ebumnyameni nasethunzini lokufa, beboshiwe osizini nasezinsimbini. 6, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ingubo ezimnyama kuba uphawu oluhle kwesinye isikhathi uma uzigqokile. Kwabanye lungasho udumo namandla, lungayisho ingcebo nempilo ephakeme uma kuyizingubo ezibizayo nozithandayo futhi nojwayele ukuyigqoka. Yabona.